ngeke. Angeke kehla ngeke. Umuntu uphuza into embi kanje. It's like coconut water. Sanibonani. Malume Mbalo njani? Alright? Oh. Ibo azayimbi into. Very alright. Okay. Sanibonani kwi-live, sanibonani Sembosi nonke niyaphela Nkosi yami. Awe ma. Ama-followers abongeke. Angidli lutho. Siyabonga Simphiwe. Angidli lutho. Konke bengiyitaste ayibought amanzi. It's real coconut water. Wow, wema. Azamahambi aze amambi into. And it's imbi nje angikwazi ukuchaza. Imbi ayiphuzeki. Bengithi ngizama into entsha nami. So ayikho right. For me, angithandi sisi. Ayabonga bani. Hayi so umlenze njani. Wemdlulu ayabonga muphi. Wakuphi. Ayabonga wakephi. Guys manini ke kwalabo abahlala la eThekwini ngicani ngipheni uplug weShwama. I think kwakuyi last week ngaya eShwama Planet. Une attitude yasis ebolile, une attitude ebolile usiswa lapha eShwama Planet. Ngathi ngiyayidla nale yaShwama akangayi enjoy because ngase ngicasikile vele ukuthi ugele nje ungenza attitude. Mayikhanda iShwama yami nje une attitude nje ebolile. Facial expression yakhe nje ngekho right nendlela ephendula ngakhona ngekho right. So ngidinga uplug ngoba ngikhona ngizahamba ukuthenga kusasa. Yabona Muji uzoqhatha nabantu bangakini la kwi-live ikutshela. Uthini manje uqhatha nabantu? Muji uzoyimela lento esho la ebantwini. Mase bekubamba labantu bese Muji ubuthini lapha ku-live kaMadlangalalo uzothini? Muji. Obani abaseThekwini benginika uplug ufuna ukuthenga iShwama kusasa. Yabona nje seShwama Planet ngiphinde nje shemngiya. Phinde. Mina ngeke ngithi phela ngizokhokha mina u70 wami ngeShwama. Qeda intombazane izonginika attitude ngiplug in. Sizani mina ngoShwama. Ngoba nje iShwama yala mina busy nje. Hawu. Enye into ngayazi. Abakwazi nje ukuyikhanda. Abakwazi. Ngiyabonga Philani. Yabonga ngizafunda isikole ingane isikole sahleze ngibanga ukuthi ngicwayiza njalo ukutshela. So macwayiza mafifiyela. Yabonga. Reposted. Khulekani upu reposted. Mangalalanga nje kulo live ngiyangikhathele ngizomehla. A bit heavy. Ngiyabonga weMoji. Ngathi nginokusapopana ke la. Ngathi khona ipopo Nkosi yami uJesu. Ngathi khona ipopo. Siswami right.
Ngiyaphila njani? Right, yazi ndingenela ntoni le phaneli yakho? Eh? Hayi, unento ke wayithetha ndayithanda. Hayi, ndiyayithanda. Andithandi wena, ndithanda laa nto uyithethileyo. Eh? Uyabona laa video uthi abantu abasela utywala babosisa edrobheni. Hayi, ndikuphakamisela izandla. Number one. Webhuti bengiqinisile mina ngaleya nto leyana ayibukeki. Yazi, Nanokuthi isithunzi somuntu wesifazane sidicelela kalula kunesomuntu wesilisa. but at the end uthetha inyani, but inyani ewe abantu abanintsi ngeke bayithande because if beyithethwa sithina amadoda bekuzoba ngathi sinalaa nto yokuba sibathathela kuba bebabantu ababomama. At the end uthethela inyani ngokunokwam. Yes, igrand. Ngiyabonga bhuti usungisekhonde. Hayi, igrand. You don't care noba bangathini bathini, inyani boyithethile. You don't care uba ingene njani komnye umntu as long iyinyani. Uba uyive njani ngeyakhe but yinyani. And iqiniso ngempela uyabona nje uthi uyahamba edrobheni intombazane incikile laphana kwi-liquor shop ayisaphuzi kanje edrobheni phambi kwabantu. Omunye uhamba nabo utshwala edrobheni uwumuntu wesifazane akabucashisi kwakubucashisa uyawuphakamisa nje ubhiya impela uyawuphuza nje ugele uyaphuza impela. Lapho udakiwe uqhuba imbuzi umtsinsila nanku uhleli ngeke nje. Jonga ke Namane mntana, bengithuke kodwa nje akubukeki. ungowandawoni eDurban? Angike eThekwini bhuti ngihlala eMnambithi. Okay, mna ndiwasebhizana but ngokuhlala ndilapha eCape Town. No, hayi siyabonga. Jonga ke, yazi ntoni nizokwenza ngenye imini, sinosisi nathi ne, Aha. nizokwenza singabi proud ngani through utywala. Utywala yes niyalusela, but utywala lusele by ngendlela egrand. Uselele kokwenu, uselele endlini, hayi esitratweni, hayi emgaqweni. Ulilady uyazithanda. What if ulilady engazithandiyo ke? Hayi, ungenza noba yintoni because isidima Cha sakho sibalulekile. mina bengithe kuleya video leyana. Abakuphuze edrobheni mawukuthi sebomwe kakhulu kodwa abakufihle. Umuntu avikele isithunzi sakhe nesomndeni wakhe. Because awukwazi usuvele uphuze nje edrobheni yabo. Sanibona. Yebo sawubona. Kunjani nkosazana? Siyaphila njani? Siyaphila nawe bhuti lapho ngenzansi siyaphila nathi. Hayi, Thokazi, thank you very much. akuvamisile umuntu omuhle kule gender yeni abe nenqondo. Uyaxoxa nje uyidrop ibhomb. Kodwa nje akuvamisile. Ohlukumezekayo la ile nhlobo le egqoka ubuhle kuphela wakhohlwa ingqondo. Akusavamisile kube khona umuntu wesifazane omuhle ke special abe nangqondo abhansana nangengqondo. Ngiyabonga bhuti. Saluthi nje angizele nje uzokubangela umsindo futhi angibange debate bengidlulisa nje izincomo, qhubeka nje, preach the word. Lokho nje ngizokusho. Bayangithuka mina ngi-understand ukuthi umuntu ufuna ukwenze njani because mina bengingasho webhutusi abayeke ukuphuza. Ngithe mina umuntu obonayo ukuthi unenkinga yokomiwa edrobheni akafake kulama-cup lawa ase-famous manje ahambe emunca indlela yonke. Isimilo phela mhlawumbe umuntu Ngoba phela asidayisi. manje akubukeki ukuthi usuyintombazane usuyayiphakamisa nje yani. Ungadebate nabo. Isimilo Hhayi ngisho usiy'milo ziyaxenga. isimilo nje asidayiswa. Usifundiswa ekhaya nawe futhi uma uyazibona into e-right ufuna uyenze ngendlela yokuziphatha. Hayi ngoba mhlawumbe utshwala bebenza ifashion kuphela. Bona babona buyi-fashion. Yes, sonke siyaphuza but egcineni kosuku uma usafuna ukuba ne-future bright akuyiveze nawe ngendlela erepresentayo ngayo because one day ukuhlangane nomuntu emgaqweni maybe one day uzo-interview yimini awuxabazane uyibona lona ungacabangeli manje awucabangele nekusasa. Jonga Oyigqokile i-representa wena, indlela obehave ngayo i-representa wena. The same thing ezishiwo kuthiwa umuntu onama-tattoos akujwayelekile ukuthi a-intervieweke kalula because usubuka izici ayivezayo hhayi ngoba i-wrong, indlela ozirepresenta ngayo ekwenza ube wrong. Akukho wrong, into e-wrong indlela abayirepresenta ngayo. Yiloko nje ngizokudlulisa, angidala i-debate, ngizodlulisa iy'bongo, akusavamisile ukuthi kube khona abantu abanjenganawe abasakwazi ukubona into e-right ne-wrong. Sibonge lapho. Ngizocela nje ukubali kangaze ngiye kude kakhulu ukuze bangene bathuke nami. Siyabonga. Alright, sure.
bangi-attack-ile amantombazane, angi-attack amantombazane, kanti mina bengingasho nje in a bad way. Bengisho Sengichazelela nje, ngalapho kona Mntokazi. Zingazi. okay. Thank you. Bengisho nje lokho kokuthi abantu abaphuze nje ngendlela e-right. Hhayi-ke osisisho ukuthi babone ukuthi nje cha ubongeka ulwa nathi kahle kahle. Kanti mina bengingalwi. Mina bengikhulumela kahle nje ukuthi abantu besifazane asebofihleni utshwala masebuphuza edrobheni. Yes, sawubona. Hey wesisi uyaphila? Ngiyaphi njani? Ngithi ngiyascrolla la ngibona enye ivideo yakho angenaka umuntu kwa-TikTok isikhathi esiningi ekhuluma ngendaba zotshwala wathwathe yeyi ngithi kodwa uNkulunkulu wami losisi yawuzuthuka wona la bantu bala bethu bona kangaka cha mfowethu yeyi Mina bona bayalazi iqiniso bashiswe into abaziyo bayenza. Mina ngisho ukuthi ababeke utshwala. Ngithe abaphuze kahle. futhi-ke laba impela abafana nawe ibona abangalithandi iqiniso qobo Futhi yabo nje abangathandanga kakhulu osisi abathe ukukhula ngasho futhi ngibengena nakumalona abo ngibuka amavidiyo abo. Omunye uzuphese nomntwana ngiyasabona ingane ihluphekile nomzalo nje. Uthi lo munye ingane mesingaphezu ka-18 imele ihloniphe bayidrobheni. mina sengiye ngithuke ngihamba nedrobheni uthi uyambona nosisi impela uhloniphekile uyibambe ngesandla i-black label akanankinga nje futhi Nakanankinga abanayo inkinga lapho. eyi bafowethu hayi lifile mina ngithuswe ukuthi-ke ngizongena nje emlonyeni kamfowethu lokade ekhuluma ngithuswe ukuthi kanti sekuyenzeka ukuthi umuntu onganganawe kanje ukhona kanti oyibonayo lento le nabe ngiyitshele ukuthi nje isitayela senu nje vele sokuthi vele anisatsheleki umuntu uyidlela impilo yakhe wenza into ayithandayo ngoba mina ngiyengithule ngize ngijike naye umuntu ngimbuke ngithi mina kodwa Nkosi yami lo muntu kuthini nje kuye ehambe ebudlonya nje kanjena akanabhuti yini Akahlali. Awu. Abantu abangena ile nto ebeningisho ngithi kuleya sithi mina ngikhuliswe ngalento ukuthi angihloniphe ekhaya kuphela. Mina angihloniphe ekhaya kuphela. Mina nginenda yes. Angihloniphi mina ekhaya kuphela. Umuntu nje edrobheni uma umalume ubani. Yonke into engiyenza edrobheni kumele ngibe nendaba ukuthi ibonwa ubani. Mina ngikhulume kanjalo. hayi ibambe lapho sisi ibambe lapho awudokile ibambe ngomzilo kahle impela Kusho ukuthi ngoba phela ngoba sengino 20 something nje sengisondela ku30. Kusho ukuthi kumele ngithi mina ngeke ngizwe ngalo mama ngizophuza mina phambi kwakhe. uyabona cha okufanele ukwazi-ke okukhulumayo yazi ukuthi kwabanye noma bezogxeka abaningi kodwa kwabanye kuyayithola indawo futhi kuyakha Ngoba futhi bakhona abanye khona oshiwa seyibise ngiqalile yazi sengizoyeka ngiyibona lento engishoyo. Ngasho ngathi okay konke right. hayi ngiyabonga dadewethu danko Siyabonga bhuti. Mina bengekho wrong Nkosi yami. Hayi wena mntaksi uyabona i-interview yomuntu nguye uzi-interviewa ngokunokwakho umuntu. So ke ngokuna into yokuqala bosazi bawenza into erongo uhlele uzoba ngathi ngokune ebantwini nguwo rongo but wena ukhipha ithanga gama lamntu phaya qha umuntu udli wasisazela sakhe. Because khona othe mina ngithatha umthetho sekhaya ngulesa ku TikTok. I'm like akuso mina ekhaya mina bazi bengitshela ukuthi bonke ungaphuzi bonke ngaphuza. Kukumina ukuthi ngiyamazisa umuntu omdala uyini kimi. Ngeke ngiphakamise mina ntshwala phambi kwakhe. Hayi kaloku umuntu asekhaya indlela nje wathi ngithatha umthetho wakini uzosifida wona la ka TikTok ngasho ewe kaloku kuze kuhlonipheke obhuti bakho kunye nabazali bakho baxhomekeke kuqala. Hayi Yebo bhuti njani? Hi Park Village.
Bayaphila abantu. Siyaphila njani bhuti? Uboshwe luthando masifuna ukukhuluma ngcono ngoba ilona inomsindo. Ngizokuvulela. Sawubona Bongela. Hayi polite njani? Ngiyaphila mama unjani? Yaphila bhuti. Awusemuhle bakithi kodwa niyaphila bonke abantu abakuyiphanele. Ngoba babuza baphile nje bephendule mesiphendulana nawe nawe. Ngishawe network. Yasi right manje. Oh. Wesomandla ngikhona ngaze ngiyendawo Nkosi yami. Ngikhona Nkosi bengingayapi nje. Ngikhona angiyendawo ngikhona. I-weekend umuntu ulele kuyabanda phandle khona bazothuswa amakhaza lawa behambe beye bafaneni bese beyamitha bese bezaskipho 200 bama-baby shower kodwa umuntu uyangibona ukuthi mina ngimbathela itrow ngilalele kwi-couch anginankinga namuntu uzobuya la esemithi kuthiwa sikhipheni iy'mali wenzela i-baby shower kodwa umuntu wasukena wapakisha wayemfaneni wathi sinasibizo wena uyabizwa. Sibulawa nje la makhaza nje. Sibulawa ngalama we-KMO. Awufake namaflawa ngikwazi ukubona. Hayibo emntu mina hayibo ngiyathula mina ngikhuluma. Angikhulumi. Ombe kuthatha igcwalisa awu Nkosi. Zobe senisimema la kuma-baby shower. Kuyimanje umuntu uyisilima la esofeni usongiswa kwenja. Ngisongiswa kwenja la embhedeni esofeni noma senze Bongeka senzela ubani i-baby shower khisho 200 kodwa ngangiyisilima la esofeni ethi umuntu uyabizwa mina ngibizwa. Osacabanga ukuya-ke emfaneni noma wena mfana uma usacabanga ukubiza intombazane ungakhohlwa-ke leyo nto leyo leyamahhala etholakala lapha eklinikhi. Ngoba nje lento enokusimama kula ma-baby shower eno-200 hayi. Ngeke bandla. Hhayi mina ngizi. Guys ngiyazi abantu abaningi behlezi bethi ngiyathula vele mina. Futhi mina okunye kuthi uma uhlangana nami-ke nje nginamahloni. Wejesu ngikude yabo la efonini ngunumber 1. Okhuluma. Emnambithi sebela lento lokhu bevele bengimemeze-ke ngitshena. La emnambithi sebevele bengimemeze. Ngithatha kwenjengamanje bayangimemeza we-KM ngikhona la sekunodwa bengingayigcwalisa bayangimemeza mnambithi wemandla ngalala ngithi ngiyaqalaza ngisho ukuthi shaba ngimazi lona ibuye ngqondo sibe ngikhohliwe ukuthi uyathi TikTok ngivuma ngithi yebo bhuti niyaphila uyathi Bongeka ngithi ngiyaqalaza ngimenyeza ngomuntu engamazi usubhekaphi ubheke ngaphi angiboni ngisho ngithi hawe Jesu abenye ngihlangana nabo mahlanganelo uyaphila lapha amahloni ngizokwenza izinhliziyo ngabafana noyekani nenkulunkulu namahlangaza ngafa amahloni nginamahloni kodwa efonini ngivuvuzela-ke ngiyabonga sipha ngiyimpempe-ke bandla efonini sandilo bani abasile hi Jeff ngiyabonga amaphanga uNkulunkulu namandla. Ngikhuluma nje la efonini. Masibona in person ngiyathulela bandla. Nginana namahlunji.
Muphi KM muphi yena? Mina KM mfisa bonje abona nje. Angiboni ukuthi wena KM ubani. Mina ngiyathula, ngiyakhuluma yini mina? Ngibatshele ngamuphi ubhuti manje? Uyangisukela nje. Mina ngiyayithulela nginamahloni futhi. Ngiyathulela mina. Ngikhuluma mase kumele ngingawona mase ngikhulumeke. Yabo mase kumele ngikhulume, ngiyakhuluma Nkosi. Uma kumele ngithule futhi ngiyathula. Yabo, kanjalo nje. Ngiyaphila wekho njani? Nisakhona nje la niba u69 nginikhumbuze ngomcimbi ozobe usemnambithi. Nge-29 November eClass Park e-Engine Garage. Ngase-Engine Garage amathikithi asatholakala. Yeah. Niyobona baba amathikithi lapha eMenzies Homecoming sonke sibe khona emnambithi nami ngizobe ngikhona. Ngizobe ngikhona emnambithi nami nawe ube khona uma usendawo yokulala mfethu. Usho sikusize emnambithi ngendawo yokulala. Uthulo Innocent hayi kona intokazi mfethu ngiyambongela umjinto wakho. Awu Nkosi ngiyambongela ubaby. Yo baby Nkosi ngiyambongela. Wethabisa uke ngangiboni angithi phela mina ngitanti ngihlezi ngidlalele endlini mangeke endlini ngizwe ngikoThekwini. Kahle kahle yabo nje during the week into engiyenzayo emnambithi. During the week ngiyavuka ekuseni ngihamba emsebenzini ngibuye ngihlala endlini. Ngihamba emsebenzini into engiphiliwe ngayo nje. Ngiya emsebenzini ngibuye. Then Friday ngiyahamba ke. Ama weekend nje ngiwadlela emnambithi. Sidalo. Ngeke nje mina ukuthi kuyiphela kuyi-weekend uthi ngithole mina ngisemnambithi. Ngeke akwenzeki kanjalo. Ngisebenzele emnambithi, ngihlala emnambithi, ngiwazi emnambithi, ngiwasewinene konke lokho. Kodwa nje ama-weekend angiwaspendi nje, angihlali nje mina, angihlaliseki nje. Isinqa anginaso. I-weekend ne-weekend ngihlezi ngekho. Last weekend bengekho, no this weekend angikho. Emnambithi. Ukuze uzongithola nina ngikwazi-ke. Hayi bosiphiwa lalinginetha kuphi? Hayi lalinginetha nini? Nini linginetha? Hayibo. Angikhumbuli nje mina nginethwa imvula. Bosiphiwa lalinginetha nini? Egoli ayiye egoli no. Cha, ngiyaphila mkhathini njani? Hayi mdixa nazobiza ngezulu. Usiyanda wakuphi? Hi gorgeous. Amabhizi amadoda. Yeah, handsome. So mina ngihlezi ngingekho nje. Monday to Friday ngisuke ngikhona emnambithi. Weekend ho. Ngiyahambela nje. Ngiyahambela angidlali nje. Ngizohlala ngenzeni nemnambithi ngihlala ngenzeni? Okay mama, okay mqala ube igama lakho angempekho angizokwazi ukubona ngikhuluma noba. Egoli ngibe wenzani? KM uba igama lakho ngempela ukwazi ukukhuluma into right. Ngikwazi ukuphendula kahle. Hayi khulukazi ibandla lakhe yo. Yo. Malwazana. Emlambi. Ngiqhatha nokudlula.
Khem ubani kanti sengoze ngivale live ukuze ngikwazi ukukuthola yabona cha. Khem wegama lakho. Ngiyaphila Manchester Rose. Niyaphila nini? Hayibo Nkosi yami. Wena Khem wabaleka negama lakho kangaka indaba kanti. Mina futhi ngisema Khem by the way ayikho into engihlanganisa negoli. Iwona into engekho ayikho into engihlanganisa negoli. Egoli sibhekwe nini? Yabo weekend yange-25 nyanga edlule. I was in Cape Town for a vacation. Then mase kumele ngibhukhe i-flight esuka Cape Town ize eThekwini. Aya wasabiza babhanoyi kanje. Vele ngithi yazini othi vele ngibhukhe eliyeGoli. So Cape Town to Joburg then ngizofika ngithathe itaxi-ke ingibike eMnambithi. Then ngenza lokho. So ayikho into ehlangana nesibonge ngane eGoli kahle kahle. Ayikho. eGoli nje ngiswe nje ukuthi i-flight ingayathi eCape Town angise eGoli ngasuka eGoli nge-taxi eMnambithi. So ayikho into ehlanganisa mina neGoli. Hayi masina. Ukayi. Masina umuzi lona. Bese ngirayisi nginje ngoba kuyimanje khona abakhanda abantwana izobe sesikhipha u200 sibe baby shower. Ngiyaphila sitelekani. Ngirayisi nje nginje. Ngoba la kuzobe ungibona manje ungibhoreke kanje kube sekuthiwa ke umuntu akhipha u200 umuntu wenzele ibaby shower kodwa ngangiyisilima esilele esofeni. Ngisokwenje. Mama Bhizi angiwenzi nje ama-meet up. Nicholas ngiyaphila. Yiphi yona sisho? Bonge kuyona nini kaNobamba. Ngiyokwenza ngana Nobamba. Ngiyokwenza nje. Ayibo saphisa indaba sokuthi ngisole imali yekhanda Ngaphela ngibona mina ngine-SK yami engivuka yona ngizenze yona ekuseni before I go to work. Noma ngiphuma ngiyothenga izinto ey'ncane. Angidingi imali yekhanda mina. Angidingi bandla. Iyona mali-ke uMadlangana la ngayidingi leyo. Ya Sibonelo. Yoh. Ngizoya ngoDisemba. Ngizabona ngoDisemba emakhaya. Mina angithandi bandla ekhaya. Yabo manje uma ngimfonelile ngamvidiyo call-a. Sekuphelile. Mhlawumbe ukuthi uSibonga ngiyeza lapha eMnambithi okay. Mangiyile futhi ekhaya ngase ngingahlala u2 days ngihambe noma 1 day ngihambe. Uma ngike ngahlala nje ekhaya ngiyobuya nje senginey'nkinga ey'ningabi. Thina ngizobuya ngiphethwe amehlo noma ngibuye ngiphethwe iy'nyawo. So that's why mina ngingathandi ukuya ekhaya kahle kahle. Away cha ukhohlakeleke siphafethu wayengakagoduki. Hayi kodwa mlungisi wena yonela noma yonela nakanje ukuhlaza nabantu. Mina ngowena bengeke ngiyibhale mina le nto le. La ku-live cha unesibindi esinengingile eceleni. Hawu.
Hayi unesibindi nje esinengingila nje eceleni. Awu, hayi bandla. Nesibindi phela esineliva. Yibo. Thatha nje ukubhala into oyibhale lana wena. Omunye futhi nabafana ney'bindi nina. Hey. Omunye evele ethi inbox-ke zabona amadlangala nathi inamba yami ngicela ungifonele. Hey! Awa bese ngiyabona wema. Thatha nje inamba ngifona. Hayi bo. Omunye athi nathi inamba yami ya-WhatsApp lena yama-calls lena. Hayi wena. Ngisho abafundisi bengixola uma ngenza hayi bo wesisi liyabhubha ku-TikTok ama-DMs. Ngisho umfundisi ofake lento liyabhubha wathi uma unamanga wena ngiyazalela weyo. Liyabhubha lapho intanga yenu kuma-DMs. Lawo ayibonena kahle wena. Yabonga wenoma. Nkosi yami ngiyabongela. Sengibuyile ukwanda mhayisi sasuka othukela nawe saya sihamba. Esikwe kubi. Ayiyaya. Mawuthi kudala kwanini? Into kade emjamero ilungisiwe le. Into kade ilungisiwe le. Ngiyabonga Xoli. Ngilapha ngiyinhloso ezinhle. Angeke. Hey guys, ish. Awuze ngiqhubeke. Wena imala. Ooh. Get up. Done. That's it. Ngicela ungifollow-ke. Ngicela Oh, okay, ngikufollow. Inasakhe Wi-Fi. Ngifuna ukuqedela le ngicela ungifollow-ke. Ngiyabonga. The Square. Sasiyeni The Square. Mawuthi into yakudala ukudala wanini lo khuluma ngayo. Ezahlupha washampi network. Lapho I want to watch on Netflix. Mase kuyakwazi nje uma ubusa ngomuntu uyakwazi.
uMr uthi Casablanca. Masilele yona. Oh, okay. God, Aibo, is it linked? It is. Womenzi ngifuna ukubuka i-Bad Influence ku-Netflix yezo. Ngisokoliswa yile khunjana. Ngiso Hey, ngiyahleka shem. Sound like asisehholo. Ayi angazi ngisho ukuthi ngisehholo ke.